Siyathokoza ke bogogo, siyathokoza bomkhulu, siyakhuleka kini nonke balandeli bendalo media and podcasting. Welcome to yet another exciting episode. This is umkhulu Gwabini, I'm your host. Bantwana bethonga, kulaba abasha abasanda kusijoyina, sithi welcome. Nenze sure ukuthi niya subscriber, ebese nithatha i-membership ukuze nibe abalandeli abaqavile bendalo media and podcasting. Kulabo sesibe nabo isikhathi eside, ngiyanikhuthaza, ngiyanigqugquzela, ngiyanicela, ngiyaninxusa ukuthi bandla ngicela nithathe i-membership sikwazi ukukhulisa i-channel. Kuzoba khona nje isambane esibanjwayo kuwena njalo on a monthly basis. Kodwa ukhumbule ukuthi you are free to terminate le membership at any given point. Masufile ngathi mhlambe usunikele ngokwanele kwikhehla lamakhehla kwikhehla elinye. Kulabo sebeyithathile membership, ngiyabonga, ngiyancuza bantwana bethonga. Into yami ke nalabo sebethatha membership ayigcini la ku YouTube kuphela, but ngiyayithatha ngihambe nayo ngifake naku WhatsApp line wethu. Abantu nje ngiba entertainer masishane, kuyaye kube ibona labantu nami abayikhathalela i-channel, abathatha i-membership ngokuhlukana kwayo ke kwezigaba. Khona membership 1 kubanjwa 79 rand kuwena ngenyanga. uYouTube bese yangigcinela leyo mali bese nginikeza ngesikhathi esithize. Kube khona i-membership yesibili i-179 rand obanjwa kuwena. uYouTube bese eyasigcinela siyindalo media and podcasting, asinikeze ngesikhathi esithize. So ngiyanigqugquzela abantwana bethonga, ngiyanigqugquzela kakhulu ukuthi ake niqhubeke impela niwathathe lama membership, sibambisane siqhubeke siye phambili. Ngaphandle kokuchitha isikhathi bantwana bedlozi, namhlanje nikhumbule sikule series yomndawo. Maybe mhlawumbe nje umuntu akeke athi ukurecap masishane. I-episode yokugcina bengike ngakukhuluma ke ngawudlala kumndawo, sengudlala nezimpawu zawo. Uma ngabe unesimo sokuphakama noma unesimo sokukhaleleka noma ungahlalisekile kuwena, ngike ngakhuluma ke ukuthi umndawo ugcina kanjani waziwa ngale feminine spirit. Ngachaza ukuthi leli idlozi lokufuduka, idlozi elitravelayo lokutravela, idlozi lalikhona ngesikhathi sama pilgrimage. Idlozi leli ilamathonga, ileli idlozi elalikhona lihambe lifunani indawo. So ngase sengibale ikakhulukazi lo moya wakhiwa amakhosikazi, yiwo lawa wasipha kakhulu umoya wemndawo. Ngani na ngesimo sokuthi phela basuke umfazi mangabe ezoshada, ake ngithi umuntu wesimame uma ngabe ezoshada uyayalidela kubo, aphume emakhunjaneni akubo, emsamo wakubo, ayothelwa ngenyongo, amkelwe, aguqiswe ekhayeni elisha kumsamo omusha. So loyo muntu useyidlozi elifunani indawo, idlozi elifikayo. Uyayibona lento yokutravela, yokuyofuna indawo. Ingakho sinani naleli dlozi, nalo moya umndawo ohlala uvuke ebantwini, okufanele ukuthi ubhalansiseke. Ingakho sithini unale feminine energy, ikakhulukazi lowo moya womndawo. Ngabala ukuthi isikhathi esiningi umuntu ozogcina ozoba nomndawo obhidlange kakhulu emzimbeni wakhe, isikhathi esiningi uyaye ungamelwe umoya wamakhosi. Kukancane umuntu ongampela ofoundation yakhe udonsa ngomndawo angabi nawo futhi umoya wamakhosi. Angithi ufika nani namakhosi kazi, kuthiwa ubukhosi phela ngobani umfazi usuke efika nezipho zakubo, esuka nazo kubo azozi-introduce kube izinto ezintsha la zale ekhaya. Ngize ngenza umzekeliso ngathi mina kukhona imindeni eyayikade ngampela uthola ukuthi leyo mndeni ayiyinhle kahle ekufundeni, akekho nje khona ofundayo. Kodwa ngesimo sokuthi at some point kube khona umfazi ofikayo othathwayo la ekhaya, ethathwa ngumnumzane wale ekhaya.
ephuma kwesinye isibongo. Esinye isibongo esasinjani? Esasiney'fundiswa ababefunda kalula khona. Wathi uma esefika-ke lo mfazi ngala ekhaya lakhe elisha, wabe esefika nale nsila yani yokufunda. Waqala-ke wazala iy'ngane la ekhaya, kwaqala-ke lo mndeni sashintsha isimo sakhona, sekukhona iy'ngane ey'njani? Ezifundile. Ihamba kanjalo-ke lento yomndawe namakhosikazi nanokuthi ifika kanjani ibe-feminine spirit. Sikhumbule ukuthi i-spirit esinjani? Esifudukayo, esitravelayo, kwesinye isikhathi esibalekayo, kwesinye isikhathi i-spirit esifunani? Ukobhaca. Iyona yonke leyo moya, lawo madlozi akha lelo khunjana esiyibiza ngani? Isigaba sisibiza ngani? Umoya esiwubiza ngani? Ngomndawo. Idlozi elifuna indawo, isithunywa esifuna indawo, esifuna ukwakhela. Ngakhuluma-ke ngezifo ukuthi isikhathi esiningi umndawo uma ngabe ukhaleleka, ubhidlanga kuwena, ukhombisa ukuthi awuhlalisekile, uyaye ube namaphupho athize, ube ney'gulo ey'thize ezijwayele ukuthi zi-affect-e the abdomen part yomzimba wakho. Ngike ngakhuluma ngesimo emandulo besifazane kube ngathithi umuntu mhlampe aze ay'sole engathi ukhulelwe, isisu siqumbe nje. Asole nje impela ukuthi hhayi ngeke ukhulelwe. Abanye umndawo uyaba-affect-a i-cycle abaya ngayo ey'nsukwini zabo. Uthole ukuthi ama-date aphithaphithene awakhe, isimo sawo leso umndawo. Kwesinye isikhathi uyahamba umndawo uze ufinyelele ekuthenini uma ulele uwumuntu wesifazane ikakhulukazi, wenze njani na? Kube sengathithi uphupha engathithi usenkonzweni yasekamereni. Omunye umuntu angaze acishe mhlampe athi isilwane noma umdliwa, kanti cha, idlozi elifuna indawo. Angithi isibeletho somuntu wesifazane yile kutshalwa khona imbewu, lisuke lifuna ukwakhela, kusuke kukhombiseka ukuthi kukhaleleka ini? Kukhona umoya ongahlalisekile, idlozi lendawo, isithunywa sendawo esingahlalisekile kuwena. So yingakho uzo-affect-eka le part uma ngabe umndawo uvuka kuwena, ubhidlanga, uzikhalela, ufuna ukwenze njani? Ukugcinelwa izimfanelo nosiko lakhona. Hhayi-ke ngiyathemba ukuthi-ke sesilokhunjile, sesi-up to speed manje cause bengi-recap-a nje masishane. Sesizoqhubeka-ke namhlanje, sisaqhubeka kuwona-ke njalo i-topic yethu enkulu kakhulu yomndawo. Ngicela nilalelisise-ke bantwana bethongo ngoba namhlanje ngizokhuluma ngigeqa amagula ngawo lo moya osubahluphe kangaka abantu. Ngawo lo moya esebewugeje kaningi abelaphi nabantu-ke impala bethi bayawulungisa kodwa ugeje. Ungathi khaxa, ugeje. So umndawo unako ukuthi futhi uma ngabe ukhombisa ukuthi ubhidlangile kuwena, udinga ukugcinelwa imfanelo zawo. Uzokhumbula la sikhuluma nge-collection yabo bonke abantu, abesifazane, abesilisa, imimoya ababehamba nayo eyayisuke injani? Ifuduka, ifike emndenini emisha, izofuna i-refuge emine, eminye izoqala ilento imindeni emisha, eminye-ke kuwukuthi nje mhlampe kushintshwene. Kwakukhona i-practice kudala ukuthi mhlampe ubaba usibanibani uzongipha indodana yakhe emadodana. Mawukuthi yena uney'ngane ey'ningi, angiboleke nje indodana yakhe. Uthole ukuthi indodana yakhe ngiyazikhulisela la mina ngugwabini ngoba iy'ngane anginazo kahle. Uthole ukuthi indodana yakhe igcine isinjani? Mhlampe iyangilusela la ekhaya, iyasenga, iye emasimini, agcine sewumuntu ngampela wale ekhaya ose-observe-a wonke amasiko ale ekhaya. Ebese-ke lifika kanjalo-ke leli dlozi lokufika elifuna indawo. So idlozi eliphathelene nokutravela, nokufuduka, nokuseek i-refuge. Umndawo mawuphakeme, mawuzikhombisa ukuthi udinga ukuthi unakekelwe, uyazi umuntu wakhona akanqeni ukuphuma nge-weekend ahamba aye e-mall. I-mall ahlale eyiya nje, i-shopping complex ahlale eya kuyona, ethenga kuyona. Uzothi uma ngabe efika e-mall, uyavuka-ke umndawo mawusesixukwini, usesiphithephithini. Uyaye uvuke-ke uzikhombise kakhulu-ke lapho ngoba phela angithi kukhona lesikhwishikhwishi sabantu abatravelayo, sabantu abahamba iy'ndlela zabo ngoba nalo idlozi lani lezindlela lokuhamba elitravelayo. So uyavuka mawusesixukwini sabantu endaweni enjenge-mall.
Umuntu wakhona uzoke afike-ke e-mall, ayarawunda e-mall, enze lokhu akwenzayo. Ningizwe kahle bantwana bethonga, enze lokhu akwenzayo e-mall, enze lokhu akwenzayo e-mall, angene ey'tolo aphume athenge, angene ey'tolo aphume. Ebese kube khona isigaba la mhlampe ezohamba khona aye mhlampe ukuyoyikhulula, angisho nje njalo, ayosebenzisa ini, i-bathroom. Uzothi uma ngabe esephuma e-bathroom lo muntu lo womndawe, uzothi uma ngabe esephuma mhlampe elokhunjaneni, ema-toilet ase-mall, angisho njalo, esephuma eseza esixukwini-ke futhi e-mall angithi. Kube avesane athi uma ephuma nje ababona abantu bebaningi kakhulu, ebese umndawo uyaqala-ke uyavuka lapho. Ebese enze njani? Ebese eba nenkinga enjani? Yokungazazi ukuthi ukuphi. Hhayi ngishilo namhlanje ukuthi ngizoyithatha lento le discussion ngiyibeke kwenye i-level. Umndawo uyakwenza-ke lokho emntwini wako uma ngabe ungahlalisekile, idinga indawo, idlozi lakhona lisadinga indawo, isithunywa sakhona singakahlaliseki sayidinga indawo kuwena. Unako ukukumisela ingqondo ujeme uzizwe udukile endaweni oyazi kahle. Umndawo-ke loyo. Ngiyazi abanye lento mhlampe izofika kubona as a shock ngoba mhlampe seke yenzeka kubona, abanye mhlampe ayikazeke bayi-experience. Kodwa ukwi-mall oyisebenzisa zonke iy'nsuku, ngawo wonke ama-weekend. Kodwa uzokube nje mhlampe nalo 45 seconds to 1 minute ustakhe ingqondo ungazazi ukuthi ukuphi. Kangangokuba ungaze uvesane uhlale phansi ebhentshini mhlampe e-mall, uhlale phansi udonse umoya, uvume, futhi uzizwe ukuthi hayibo ingqondo yami angikho nje la, angikho. Uzizwe ukuthi hayibo kwenzakalani? Umndawo-ke loyo. Umuntu-ke loyo ozohamba kuhambe, kufanele ukuthi agcine amasiko athize omndawo. Ngesikhathi-ke usuzizwa udukile, angithi liyayikhombisa kuwena lesi sithunywa somndawo, leli dlozi lomndawo ukuthi besihamba sihambe thina kufike iy'khathi lesiduka khona. Bekuhamba sihambe thina sibe nomuzwa wokuthi sesidukile. So, konke lokhu ababekufila labantu abakha lo moya womndawo, nawe at some point bazoziveza ngalezo zinto ey'ncane ukuthi nayi into esibhekene nayo. Asihlalisekile, asizazi sikuphi, ukuphi wena. Ebese ubambeke kanjalo-ke, ungazi nje ukuthi umpotiyani. Omunye ngelinye ilanga uthole ukuthi nje uyavuka ekuseni, kufanele ahambe aye emsebenzini. Avuke, alungise, ashaye imoto yakhe, ahambe nje nge-route ejwayelekile ya-everyday. Kuthi kusenjalo, kube khona isikhathi mhlampe kuyona leyo travelling esasemgaqweni nje, imbambe lento yomndawo, ifune umndawo umbambe ingqondo. Mhlambe nje imizuzwana embalwa, ama-seconds ambalwa, angazazi ukuthi ukuphi. Aduke nje adunyelwe. Yini? Idlozi elalitravela, ithonga elalitravela lingazazi ukuthi liya kuphi. Elaliduka futhi kuwona lokho kutravela, lidunguza. Yingakho umuntu uma ngabe nomndawo ophakeme ngampela, impilo yakhe ufana njengomuntu odwanguzayo kuyona yonke into ayenzayo, uba umuntu ongazi lutho. Yini? Idlozi lakhe lalidwanguza, amadlozi imimoya enjalo-ke le, imoya eyayidwanguza, isuke nje ingazi ukuthi iya kuphi. Nalowo muzwa obakhona kumuntu wesifazane uma ngabe ethathwa enziwa umfazi eyokwamukelwa emndenini omusha, usuke engazi ukuthi ulindeleni. Usuke umuntu othatha nje leyo leap of faith ukuthi Nkosi uze ube nami. Labo bantu-ke bomndawo ubaqaphele enye into ebalulekile ngabo ngoba bayakhuleka. Hhayi ukukhuleka, bayakhuleka, and ukukhuleka kwakhe
ukhuleka into yenzeke. Ngobani? Nayo lama-spirits nawo labantu abakha lo moya oyisiguquguqu esithi omndawo, babehamba bethemba uNkulunkulu kuphela, bethemba uMvelinqangi kuphela kukona konke ababekwenza, ngoba babeya kwini? Kwi-unknown level. Babeya be-explore izinto, behambe bengena-clue, bengena-idea ukuthi baya kuphi, bathembe uMvelinqangi. So nabo-ke abantu bomdawo bagade. Make yabona nje umuntu umndawo wakho osuhlelekile, ungalinge ugejane nalowo muntu, ungalinge ube isizathu sokuthi akuguqele akuthandazele. Hhayi ngoba uzobona isimanga, uzobona isimanga. Hhayi ziyathandaza-ke lezi zomdawo. Umthandazo womdawo usebenza kuyena ungakahleleki. Ake wakhululeka loyo muntu. Ukwenzela ey'bukwayo. So izinto ey'njalo-ke bantwana bethu engifisa ukuthi silokhunjani sikhulume ngazo, sizazi. 'Cause mhlampe ezinye zazo senike nazi-experience-a, wena wangazi ukuthi kwenzakalani emzimbeni wakho. Mhlampe wazwasola ubuthakathi, wazwasola ukuloywa, kanti cha, yizinto nje ezinhle ey'khaleleka kuwena. Nizomnothisa-ke umkhulu Gwabini, angigxili kakhulu ey'ntweni zobuthakathi. Angisho ukuthi ubuthakathi abukho, yes bukhona, buya-exist-a and bukhona okwangempela ubuthakathi. Kepha mina la inhlosongqangi yale channel namakhehla angembethe ukuthi sike sifundisane siqala usikompilo ekufanele lilandelwe uma ngabe senzenjani, siphakamisa abantu abasimbethe, silalela indlela esicatshelwa abantu abanjani, abasembethe. Sizongena ey'ntweni eziwubuthakathi nanokuthi bugcina kanjani buzwelile ubuthakathi, buzwela nini, abuzweli nini. Kodwa akuyona into engizoyijaha leyo ukuthi yenzeke. Thina kaMkhulu Gwabini indlela esisebenza ngayo, sifuna lento ekwenza uthakatheke ukuthi yini le yenza ube weak kanje, ebese silungisa yona, ebese kwenzenjani, ubuthakathi noma ukuphonswa bungazweli ngale ndlela. So sibuyele-ke kuyona le topic yomdawo. Umdawo-ke bantwana bethonga, njengoba ngishilo ngathi lesi spirit ebesifuduka, sitravela, sikwenza konke. So sinako ngey'khathi ey'thize-ke nawe empilweni yakho sikwenze ube umuntu ohlale efuduka, ikakhulukazi uma kuziwa ngasey'nkonzweni. Umuntu onomdawo ongahlalisekile, isithunywa somdawo, idlozi lomdawo elidlange kakhulu kuyena, unako ukungahlaliseki emasontweni. Uyawagcogcoma amasonto, ufika la ahlale ancome uma esafika athi hhayi kumnandi, hhayi ngizohlala la. Ahambe iy'nyangana ezimbalwa la, umuzwe usethi hhayi akalizwa kahle leli sonto, useyalishintsha. Bayagcogcoma abantu banomdawo ongahlalisekile. Angithi idlozi elifuna indawo liyakukhombisa ukuthi lisesimweni esinjani njengamanje, laliphila yiphi impilo, ikuphi lokhu elifuna ukuligcinela kona ukuze lizinze. Lizokwenza-ke lokho okwakuhlupha lona. Uyoze ucorrect-e wona, uyoze u-observe leyo ritual leyo yakhona e-specific, ebese okokuqala kube khona uzinzo, ebese liyayithola indawo kuwena ngoba phela umoya isithunywa esifunani indabo, idlozi elifuna indawo lelo, idlozi lokufika lelo. Lihle-ke bantwana bethonga, muhle-ke umuntu ngempela odonsa kakhulu kwesimeni somdawo ngoba labo bantu abantu abajwayele ukuba nenhlanhla. Banenhlanhla bantwana bethonga, abantu abadonsa kakhulu kumdawo. Ngoba uzokhumbula njengoba ngike ngenza umzekeliso ngathi mina abantu laba abaphuma kwezinye iy'ndawo bazongena emndenini yethu, abasakhela umoya wamandawo asemndenini wakho.
Uwona bonke abafazi abafika nezipho zasemakubo beza nazo kini, beshadela kini. Yibona abantu bokuthravela-ke nje, abafuduka nje bazizela kini. Abantu besilisa bokuhamba abagcina bexhumene nabantu besifazane bakini, batshala imbewu yokuhamba, bakha lento ebizwa ngani ngomndawo, idlozi, isithunywa sani esifuna indawo. Banenhlanhla-ke ngoba baqhamuka nezipho ezahlukahlukene ekade zingekho kulowo mndeni wakho wena ozalelwa kuwona. Banenhlanhla ongakaze uze uyibone, kepha uma ngabe umndawo wakho ungakahleleki, inhlanhla yabo ijwayele ukuba ziqephana, ziqephana. Makudamane kwenzeka into enhle kuyena, izokwenzeka lento kubatshazwe, kubatshazwe. Kubatshazwe ukuthi, hawu usibanibani nizwile kuthiwa uthenge uhlobo oluthize lemoto? Hawu usibanibani nizwile kuthiwa uthenge i-apartment endaweni yabantu abadla izambane likapondo? Uzwile usibanibani kuthiwa ugraduate i-L_L_B yakhe summa cum laude? Yabo iy'nto zabo ziba extreme. Amandawo-ke. Ngobani? Wonke la madlozi ayingenelela yakulo mndeni, yakuleli khaya, athi uma ngabe besafika, babesafika labo bantu, benze sure ukuthi bashintshe isimo, kufanele sibe ngcono ngoba sekukhona bona. Ileso spirit sabo-ke esikhulu leso, ukuthi ekufikeni kwabo babefika ngenhloso yokuthi, hawu ngoba sengitholile indawo yokukhosela, awuthi ngoba anginayo into engiyi-contribute-ayo mhlampe engiyibeka etafuleni, ngidla ukudla kwala ekhaya, ngithole umpheme la ekhaya, awuthi ngikline ibala, awuthi kube yimina opendayo la ekhaya, awuthi kube yimina olusa imfuyo yababa la ekhaya, ngobani? Banginikeza i-shelter, banginikeza ukudla, banginikeza imfudumalo nentokomalo. In exchange ebese yena ezinikela ngani? Ngezikhwepha zakhe nangamandla akhe. Abanye balabo bantu-ke babe ama-artisan, abanye balabo bantu babe abaqophi, abanye babefika nezipho eziningi ezahlukahlukene. Yingakho-ke nomuntu onjani, obuswa kakhulu umndawo ezoba nani? Ezoba ilowo muntu onalezo y'nhlanhla ey'njalo. Uyabo lezi nhlahla lezi, angithi phela idlozi eli-impress-ayo, angisho njalo. Idlozi, ithonga, yilokhu kunjani? Idlozi elifuna ukubukwa malenza into elomndawo. Ngobani? Bonke abantu abakha lo moya womndawo babethi uma befika emindenini emisha okwakungeyona imindeni yabo yegazi, babefike ba-impress-e. Yingakho nawe-ke empilweni yakho kuzohamba uhambe lomndawo u-impress-e, ukuphe izinto zikubeke kwibalazwe, ukwenzela izinto unconywe, kukhulunywe ngawe, abantu baba amaqembuqembu bencoma wena, bekhuluma ngawe ngento esikwenzakalele, noma osuke uyithengile, noma osuke uyi-achieve-ile ngaleso sikhathi. Umoya womndawo-ke loyo. Uma ngabe uya kubalaphi bendabuko bezwa bethi umlaphi, eyi into yakhe isemanzini kakhulu, unenhlanhla, basuke beqinisile. Leyo nhlanhla thina uma ngabe sikhuleka siyayibona, noma amagama ebuye sihluleke ukuyi-articulate-a izinto masibona izinto ngokukamoya, sihluleke ukukubekela wena ukuthi sisho ukuthini masithi unenhlanhla. Unenhlanhla ngoba kukhona izipho ey'fikile kini, ziphuma ebantwini bangaphandle. Kunama-energies afikile kini, ongeza kule energy yakho yomndeni. Kuyinhlanhla lokho, kuyisiphiwo, kuwumcebo omkhulu kabi. Njengoba kade ngenza i-example ngomfazi ofika ashadele kubo kandoda, afike kade ingane kungafundwa nje, kodwa ngey'ngane azoyizala la, ngey'ngane azozizala la, isiyaqala ifemili yala ekhaya, sekuba ifemili yabantu abanjani? Abafundile, abafundayo. Yini? Umndawo loyo. Angithi ufike wayithola indawo unkosikazi la, wafika nezipho zakubo, wafika nobuhlakani bakubo, wafika nofefe lakubo.
kwafika nokukhuleka kwakubo. So bantwana bethu ngijulile lento esiyiphethe. Uma ngabe sikhuluma ngemindiki, sikhuluma ngemindawo, akukona nje ukuhema, kepha into ejulile, which is why I have started this series yokuthi ake sixoxe nje ngomndawo, sixoxe ngawo. Namhlanje ngizothi nje ukuba light, kodwa-ke i-episode elandelayo ngizoke ngithi futhi ukugxila ey'ntweni-ke ezithanda ukuthi zibe bucayike futhi ngawo umndawo. Kodwa nje namhlanje ngicela siyibambe la abantwana bethonga, ake nifunde, nilalele lana etshise. I-comment section ikhona. Ngicela ukuthi nikhomente bandla, ngiyancoma, ngiyancuncuzwa, anive ni-active bantwana bethonga. Ngiyabonga, ngiyancuncuzwa, angikuthathi for granted umuntu osebenzisa idatha lakhe abuke amavidiyo amkhulu, ashere, alike, akhomente. Lokho akuve kungithokozisa, akuve kusithokozisa. Siyabonga-ke bantwana bethonga, ake sibonane kwi-episode elandelayo. Camagu, Ndawuwe, Lesedi, Ndaramawe.